Ngibingelela emagumbini amane omhlaba. Ngibingelwa igcokama elisha Mthandeni Dvd udabuka phansi ehluhluwe emdletsheni la ngidabuka khona. Ngibingela ngesizotha nangenhlonipho balandeli bomculo engibathanda kakhulu ngenhliziyo yami yonke. Ngibonge kakhulu bafowethu ukuthi siphinde sidibana kulo msebenzi omkhulu we-DVD. Okhomba ukukhula kwesupport yenu eningisupporta ngayo, ngoba ukube beningawuthenga umculo wami bengeke ngibe nawo amandla ukuthi ngize ngifikele lesi sigaba noma kuleli zinga, ngoba ngizokhumbula ukuthi abaculi abaningi baningi kakhulu abaculi, kodwa akuyona into encane ukuthi umculi efinyelele kulesi sigaba sokuthi ebe ne-DVD. Sekwenzekile-ke kumina. Ngicela bafethu nishayele ihlombe ngezenzo zenu ezinhle zokuthi ngithenge umculo okuyiwona wona. Lokho kwenza ukuthi nami ngibe namandla noma ngibe nepower yokuthi ngiqhubekele phambili. Ngiyanibonga kakhulu. Awukho onye engakusho kumina ngaphandle kokuthi ngithi ngiyabonga. Nginesexwayiso noma nginesimemezelo noma nginomlayezo ophuthumayo obheke kubahleli bemicimbi, nakubabhali bamaphepha, nakubasakazi bemisakazi ehlukahlukene, kanye nabantu abahlela imicimbi le okuthiwa inemncintiswano. Bafowethu, isexwayiso enginaso sisuka kubelungu bami. Abelungu bami okungabalandeli bami noma kuzinkumbi zabalandeli bami, abahlala bengifonela imihla ngemihla befaka ama-complain ukuthi angingalibhadi lapho khona imncintiswano noma lapho khona imicimbi ekhombisa ukuthi inokwenzelela, ngoba kusuke kuyokwehliswa isithunzi sami sokuthi ngidume kangakanani noma ngithandwa kangakanani yizwe. Kusetshenziswe isithunzi sami ekutheni kukhushulwe abanye abantu ababuka besezingeni eliphansi, bekhushulele ukuthi bephakame, mhlambe befike ezingeni esigabeni sami engisona, bekhushulwe ngendlela okungeyona. Abalandeli bami noma abalandeli bomculo abasakuthandi lokho. Sekufike lapha abahluleka khona kubekezela. Ngizimzekelo nje, kunokwenzeka ukuthi kwenziwe ama-award, kuthiwa kuney'ndondo ey'tholakalayo, uthola ukuthi iy'ndondo ayidingi nakujajwa noma ayidingi nakuhlaziywa. Kuyabonakala lezo ndondo ukuthi ngizingezami, zithathe inikezwe abantu abathize ukuze bezobuya futhi bezoqoshela mina ngalezo ndondo esuke iqondene nami, bese kube ngathi bayizinto ey'nkulu, kanti cha, kusetshenziswe udumo lwami nesithunzi sami ekutheni-ke kufanele bekhushulwe ngegama lami. Bafowethu, lokhu ngithi angikusho, ngisacelwa yimina. Ngiyanicela ukuthi nikiyeke lokho, ngoba kuzoba kubi uma senami sengidiniwe yilento, ngoba ngizosithatha isinqumo sokuthi zonke lezi inkumbi zabalandeli bami enizibonayo zingithanda. Ngiyivale zingayi emcimbini. Mina kuyona inkinga ukuthi ngihlala unyaka wonke ngingahambi ngishoda umcimbi. Ngikhiphe i-CD kuphela ngoba yilapha abantu abangisupporta khona ngiyimali eshisiwe. Njengoba ngibona ngicebezela nje ngenxa yomculo wami abawuthengayo abantu abawuthenga esitolo, hayi ngenxa yomcimbi. Bafowethu, ngicela nikiyeke lokho, ngoba kuzofika la ngidinwa khona ngihlehle kuzona zonke izinto zenu bese zehlelwa yizinga, kube sengathi mhlawumbe ngomthakathi noma nenhliziyo yenu, kanti kade nginikhuza ningalaleli. Lalelani bafowethu, vulani indlela, yekani ukukhuphula abantu ngegama lami. Abalandeli bomculo noma iy'nkumbi zabalandeli bami ayisakuthandi lokho. Sekufikela iy'casu ey'dinwa khona. Uma kudinwa mina ngizoyivala yonke lento, ngingahambi emcimbini yenu ehlelwe yizinga. Siyekeni bafowethu, ungaze kufike lapho. Ngiphinde ngibonge uNkulunkulu ophezu kwakho konke
okuyiyena obambe iqhaza elikhulu ekuthenini angiphakamise ngize ngifike lesigaba engikusona. Ukuba uNkulunkulu wangangidalelanga ukuthi mina ngizojabulisa abantu, noma ukuba uNkulunkulu wangangidalelanga ukuthi ngibe lo Mthandeni odume kangaka umhlaba wonke namhlanje, ngabe mhlambe kade ngafa, mhlambe ngabe akaze ngizale ngisho nawumali. Kodwa ngoba uNkulunkulu wayenenhloso, ukwazile ukuba nami eyimini inzima ngihlaselwa kuhlukumezeke, kuze kuhlukumezeke umndeni wami, kuhlukumezeke abalandeli bami, kuhlukumezeke abalandeli bomculo, kulona lonke izwe jikelele. Kodwa uNkulunkulu akwazi ukungiqinisa idolo ngokuthi angiduduze ngiyinkumbi zabalandeli, bangiduduza ngiyinkumbi zabalandeli okunamhlanje abantu abasapotha umculo wami ngize ngigcina sengihluleka nokuthi ngingabahlukanisa ngithini ngithi abalandeli bami, ngoba wonke umuntu olandela uMaskandi sekubhekeka noMaskandi uqobo lwabo sekubhekeka bonke bengabalandeli bami, ngoba noma ngifikile la ngifika khona kuyenzeka kuvaleke imigwaqo, kwenzeke kuvalwe izitolo, bazokhumbula abantu ngiseThekwini, abantu abafowethu baseThekwini bakhombisa uthando olukhulu kumina, naseGoli kwamayemaye bakhombisa futhi abantu baseGauteng ukuthi bangithanda kangakanani. Bafowethu ngibonga uNkulunkulu kulokho, ngoba ukube ngempela wayengekho eduzane nami ngabe mhlambe akunje, akukhona ukuhlakanipha kwami kodwa kukuhlakanipha kwakhe, nokusazoqhubeka kwenzeke futhi ngizocela ukuthi sidumise yena noma sibonge kuyena, singayibongi inyanga, ngoba yikho inyanga enginayo. Inyanga yami yodwa uManxeba Negazi. uManxeba Negazi ngithi angikucacise lokhu, uma ngikhuluma ngoManxeba Negazi ngisuke ngikhuluma ngoJesu, ngoba unamanxeba ezandleni, amanxeba esifubeni, lapha ibethelwa khona esiphambaneni. Yona nyanga yami-ke le engiyibonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu kuzona zonke iy'nkumbi zabalandeli bomculo kaMaskandi, ngiyabonga.